Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo ukuba nithathe amabhayibheli enu njengamanje nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelela kwezono nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi wazembula empilweni yakho ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com no my cell phone number no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imibhalo nathi engcwele ukube ngabe lokhu okuzwayo ufundiswa khona ushunyayezwa khona uyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi lapho nihlanganyela khona ezimfundisweni zenu nikholwe ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke eyifundiswa ngokwembhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube sharisha ilink nabo bonke abantu baziyo izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sibonge Baba wethu esezulwini namhlanje kuseni ukusipha amandla okuphila. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelela amacala ethu njengoba nasi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenisi ekulingweni kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelana umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwefihlakalo wemibhalo umoya ongcwele elusa izimvu zakhe yena yedwa ongumalusi olungileyo. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu ngamandla onke. Siloke sithule bona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso egameni lika Jesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ngakho konke asenzela bona kusukela kubaprofethi bakhe kuze kuya nakubapostoli bakhe egcwalisa konke. uNkulunkulu osenzele umusa ukuba thina sifinyelele kumazini. Ungekona ukuhlakanipha kwethu kepha kuwumusa wakhe ukuphila nokulala sivuke. Nanokuthi-ke kukho konke esikwenzayo asikwenzi ngokuqonda kwethu kepha uyena uvumile noma sinakho ukuqonda ekwenzeni izinto kepha ukwenza kwethu okuningi kuphambene nentando yakhe. Asenzi njengokuba yena ethanda, senza njengokuba thina sifisa. Kanjalo nalento yokushumayela kukhona ukuthi uzambulele ukuthi kufanele ushumayele wena ngokwakho, uyazwakala futhi kamoya ukuthi uthunyiwe, uyazikhulumela. Kukhona ukuba uthunyiwe, uyazwakala futhi uthunyiwe. Ukuzambulela-ke ukuthi ufike ubone izinto eBhayibhelini bese uzikhulume ngokucabanga kwakho zingahambisani nezinto ezikhona eBhayibhelini ezifakazelwa abanye abaprofethi nabapostoli, ukuba izinto ezikhona eBhayibhelini ziyafakazelana. So kuyona le ncwadi lesiphathayo
kulamabandla amangaka ahlukahlukene. Le ncwadi le ikhuluma lizwi linye, kepha abantu ngaphakathi emabandleni uma sebeyihumusha noma sebeyichasisela ngokwabo bayathanda ukuthi bayisuse. Anenze indlela eyodwa yokulungisa lesimo senu. Bayathanda ukuthi mase sebenzisa le ncwadi umuntu ayihumushe ngokwakhe. Sibona imihlola eminingi, abaholi bamabandla noma bashumayeli abazibiza abashumayeli asihleli ngabo, bathi yinto eyenzakala emabandleni. Abantu bebiziwe kuthiwa bazongcwaba abantu, bafike bakhulume izinto ezikhulunywa abantu basezweni, njengokuthi nje bakhulume nomuntu ongasekho engathi uyaphila, umuntu oyikholo, iphiciphici lobo, nokuba umzenzisi phambi kwabantu ufuna ukuzwakala kahle. Awukwazi ukuthi uzophatha iBhayibheli ukhuluma amazwi kaJesu bese kwaba ukukhuluma nabantu. Onginike incwadi yamshumayeli isahluko 9. Angikho kakhulu la kunencwadi engifuna sifundise ngayo, kepha ngifuna ukudlula nje kuloko ukuthi ekuhambeni kwethu akufanele sizenze abantu angazi ukuthi bayakholwa bese sifika abantu abangakholwa. NjengoPetru, uPetru umpostoli uPawulu uthi wafike wadla nabantu bezizwe wahlala nabetafuleni. So manje mina mekubonakala ngishumayela izwi leli ukuthi abantu bangahlanganyeli nemisebenzi yokumnyama, kuyiqiqise ngihle nabantu abenza imisebenzi yokumnyama ngidla nabo emsebenzini yabo yokumnyama. Mese qhamuka umuntu engimshumayizayo ongazi lutho ngobungcwele, lo muntu ngeke aze abone umehluko. Uzobona ngathi ke naye angafuna ukwenza lento engiyenzayo ngoba ubukela kumina njengomuntu okhuluma izwi. So uma ngenza into ephambene, mina lo muntu lowo ngiyamkhubekisa, ngiyamlimaza. Lokho ufakazelwa na incwadi yamaRoma sahluko 14 ukuthi ungamkhubekisa omunye umzalwane. So lezi zinto lezi ziyasivezela ukuthi uma wena uthi uyisibonelo noma uyayazi indlela, hamba phela endleleni. Yekani ukuba amaxoki nina bafundisi, yekani ukuba amaxoki nabazenzisi. Uma ufuna ukuhamba kona wedwa ekucasheni ungaloko ubona izinto, uma ukuthi ufuna ukuba noJesu enza izinto zikaJesu ngisho phambi kwabantu, ungabe bese phambi kwabantu bese uyajika indlela eyiqiniso ngenxa yokuthi wena ufuna ukuthi ududuze abantu ebuhlungwini babo ngamanga. Usikhohlakala wena munjalo. Uthini umshumayeli isahluko 9? Incwadi umshumayeli isahluko 9 ivesi lokuqala. Ngokuba konke lokhu ngakubeka enhlizweni yami, ukuhlola konke lokhu ukuthi abalungileyo nabahlakaniphileyo nemisebenzi yabo kusezandleni zikaNkulunkulu, noma kuluthando noma kuyinzondo. Akukho muntu okwaziyo, konke kusemsebenzini, konke kusembusweni babo, konke kungabehlela bonke. Konke kungabehlela bonke, olungileyo nomubi, omuhle nohlambulukileyo nongcolileyo, unikela ngomhlatshelo nongenawo umhlatshelo, omuhle abe njengesoni, ofungayo ongowesabi isifungo. Kubi lokho kukho konke. Othi bafundile ngizokunika manje yabo sowufunda isikhathi eside le ncwadi ngifuna ngaze ngayithola. Bonke kungabehlela bonke, olungileyo nomubi, omuhle nohlambulukileyo nongcolileyo, onikela ngomhlatshelo nongenawo umhlatshelo, omuhle abe njengesoni, ofungayo njengokwesaba isifungo. Okubi lokhu kukho konke okwenziwa phansi kwelanga ukuthi bonke behlelwa yinto inye. Ngalokho izinhliziyo zamadodana abantu zigcwele ububi nobuhlanya busezinhliziyweni zabo besekhona, andukuba baye kwabafileyo. Ohlangene nabo bonke abaphilayo kukhona ithemba kuye, ngokuba inja ephilayo ingcono kunengonyama efileyo, ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa, kepha abafileyo abazi lutho.
futhi abasenawo umvuzo ngokuba ukukhudlulwa kwabo sekukhohlakele, uthando lwabo nokuzonda kwabo nomhawu wabo sekuphelile, futhi abasenaso isabelo nanini kukho konke okwenziwa phansi kwelanga. Awuphinde ungifundele amazwi lawo ngafundeni kusukela ku-verse 3. Kubi lokhu kukho konke okwenziwa phansi kwelanga, ukuthi bonke behlelwa into yinye. So ungabe usindisiwe, ngabe usindiswanga, ngabe umuhle umubi, wisigwili uyahlupheka, nayi into eyodwa esimele sonke phansi kwelanga. Ukufa sishona emgodini, sonke siyaphansi enhlabathini. Angikhathali ukuthi ngabe ukholwa kangakanani wena ucabanga ukuthi uzovela ukhazimuliswe. Siyokhazimuliswa makubuya uJesu uma sisakhona, siyakushintshwa ngaleso sikhathi. Njengamanje sisabela umsebenzi wokufa sonke. Ngalokho izinhliziyo zamadodana abantu zigcwele ububi nokuhlanya busenhlizweni zabo, bese khona andukuba baye kwabafileyo, ohlangene nabo bonke abaphilayo. Kukhona ithemba kuye, ngokuba inja ephilayo ingcono kunengonyama efileyo. So manje sonke sisalethemba njengoba sonke sisahlangene sonke siphila. Wena unethemba mhlambe lokuthi ufuna ukuba isigwili ube nemali, wena unethemba lokuthi ufuna umuzi. Omunye unethemba lokuthi kusasa uzokwenza lokho afuna ukwenza kusenhlizweni yakhe. Mina ithemba lami ukuthi uma ngiphila njengoba ngiphilela uNkulunkulu, ngenza kahle phambi kwakhe. Nginethemba lokuvuka kwabafileyo ngesikhathi esibekiwe engasazi. So lelo themba lenza ukuthi manje ngenze kahle phambi komdali wami. Ngokuba mina njengoba kuthiwa ingcono inje ephilayo kunebhubesi eselifileyo, ngoba ibhubesi elifileyo alazi lutho, kepha inje isaphila isanethemba lokuphila. Ngokuba abafileyo bayazi ukuthi ohlangene nabo bonke abaphilayo kukhona ithemba kuye. Ngokunjalo inja ephilayo ingcono kunengonyama efileyo, ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa, kepha abafileyo abazi lutho. So manje uma ukuthi uthi ngempela uhlakaniphile, ufundisikile ngeBhayibheli, uyayazi lembhalo. Uma sokhuluma nomuntu okuthiwa ufile akazi lutho, ukhuluma nesidumbu esifile phambi kwakho. Awukwazi ukukhuluma nomoya womuntu esefile, awunawo lawo mandla, ngoba lo muntu umoya wakhe uNkulunkulu awusekho ezandleni zakho, awusekho phambi kwakho. Lo ngisho wakhuluma uthini phambi kwakhe lo muntu lo osefile, akezwa lutho. Ngokuba lithini iBhayibheli? Futhi abasenawo umvuzo. Lithini iBhayibheli? Kepha abafileyo abazi lutho. Umuntu ofile akazi lutho. Wena mfundisi noma wena umuntu othi uyikholwa, ukuthathaphi ukuthi wena ukhulume nomuntu isidumbu, noma ukhulume nabantu, ukhulume ngomuntu engazi ukuthi uyazi ukuthi uyaphi le yakhona. Uthi ke wena uzothandazela umuntu osefile, umthandazele umuntu osefile, ukuba uNkulunkulu amenzele umusa, amthule ukuthi izono zakhe nihlule ukutshela abantu manje ukuba bahlukane nezono zabo. Ukuphi lapho khona eBhayibhelini lethiwa khona kufundiswa khona ukuthi umuntu mesefile uyathandazelwa? Mesethandazeliwe ukuba uNkulunkulu amamukele khona siyobe simbona. Akona amazwi okududuza la ungazozikhohlisa. Uqamba amanga uqaphela iBhayibheli, abantu bazoqhubeka babe yifebe, babe yiziphingi, babe yizigebengu, babe amasela, babe ababulali, babe yizinhleli, bangashintshi, babe nenzondo. Ngethemba lokuthi bese ngifile kuyofika amakhono abafundisi bafike emva kwaloko bazongicelela uNkulunkulu ukuthi ke angivulele indlela athule ukuthi izono zami. Akekho umuntu ongoni emhlabeni, kepha akuvuni lokho ukuthi ngihlale esonweni. Akekho umuntu ongaphuma endleleni, kepha akuvumi ukuthi ngihlale lapha eceleni kwendlela ngingafuni ukubuyela endleleni. Iqiniso loNkulunkulu lingibuyisela endleleni. Lama rosala nogaxaya neziphambano eniloko enikhamba likhangisa ngawo kubantu awenza imisebenzi mesefile umuntu. Futhi uNkulunkulu akahambisana lo marosala lo. Unxa ukuthi uphathe iBhayibheli umholi webandla,
umholi webandla kepha ufundisa amanga onginika incwadi yaNkulunkulu lapha kusahluko 20 Exodus ukuthi uyafuna ukuthi abantu benze izithombe. So wena kufaka iRosali emqaleni enesithombe sendoda noma sinesithombe sendoda emhlophe kimi noma khayisa amakhandlela bekufile akuhlangani lonto loNkulunkulu. Asibizelanga lezo izinto zene nifundisana zona lezo. Sithombe lesithixo lezo zinto zibhale kwincwadi ukuthi uNkulunkulu amsani nazo. Verse 1. uNkulunkulu wakhuluma onke lawa mazwi wathi, "NginguJehova uNkulunkulu wakho, owakukhipha ezweni laseGibhithe, indlu yokugqila. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso okusezulwini ngaphezulu." So uyangitshela uphathi iBhayibheli njengami. Ngithi mina asihlole imbhalo phakathi. Sibheke ukuthi lento yenzayo nalento oyitshelwayo iyeyona. Ukuphi la kuthiwa sigqoka ama-uniform. Omunye bezama ukuyichaza ukuthi phela sifane usesikoleni siyofunda ama-uniform labachaza ayikho lonto wena ucabanga lokho. iBhayibheli alikaze sigqoka i-uniform. Lithi-ke uma sithandana singabafundi. Uma sithandana singabafundi. Ngizoshaya umuntu lapha. Ngiyokhuluma leBhayibheli ngishaya umuntu lapha. Bezoqhubeka ngiyayodlala. Uma senza intando kaNkulunkulu singabafundi, hayi ukuthi kufanele sigqoke uniform noma sibonakale ngema uniform athize ukuthi mina ngwasemaromeni, mina ngwakashembe, mina ngumzayoni. Lokho okwenu lemhlabeni futhi kunenza inizizwe ningcono mhlawumbe lenihlukile nabanye abantu. Uma ke uya lapho kepha uhamba ngendlela yokuduka njengoba ngikutshela ngithi mina ke ninenifaka amarosali nenezithombe zesithixo sesiphambano nomuntu oleke esiphambanweni bese nithi uJesu niyazikhohlisa ke uJesu lo futhi akusoze kwaba uJesu lo usathane lo namabibani enikhohlise enifaka ehlathini. So thina sibizele ekutheni masibe ngcwele. uNkulunkulu uthi yokuba ngcwele ngokuba mina uJehova uNkulunkulu wenu ngingcwele. Kuthiwa uNkulunkulu ngumoya. Labo bakhuleka kuyena bakhuleka kuyena ngomoya nangeqiniso. Angikhuleki uNkulunkulu ngokuthi ngibuke into bese ngiyathandaza. Ngikholwa yizwi elilungisa inhliziyo yami. So wena uzitshela ngoba ugqoke uniform esikoleni mhlawumbe ufana wena uyazitshela lokho kusengqondweni yakho. Awukwazi ukulandulela isono. Isono ke sibonile siyanuka phambi kwaNkulunkulu. Amanyala isono. Uma ukuthi wena ufuna ukwamukela izwi kaNkulunkulu ehlezulu lokuthi hayi phela ngiyakholwa kepha nje ukuthi isono siyasinda kona wonke umuntu. Kepha kukuwena abantu obuzinikela kusona isono khona uthi ke siyasinda uyasijabulisa ngoba yini ufuna ukuthi wena sikubuse. Isono uyasala. Njengoba usuka wala imikhuba emihle nesono usana kanjalo umkhuba omubi uyawana uyawushiya. Umkhuba ongalaleli uyawuyeka, umkhuba ukuzitshela uyawuyeka, umkhuba ukuziphakamisa uyawuyeka ngoba yini sokufike kulesigaba leso ukuthi understand ukuthi ke lento yenzayo yini. So awukwazi ukuthi wena uzothi ke uyakholwa kepha wena ufaka isiphandla uthi ubizwa uJesu ufaka isiphandla ubizwa uJesu ufaka intambo esinqeni umosha isikhathi sakho. Awukwazi ukuthi ubizwa uJesu namanzi okuqhela uthi wena ke amanzi abusisiwe lababusiso ba abusiso usathane ngoba vele nilandela abaprofeti abawosathane basebenzela usathane. Baningi ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso okusezulwini ngaphezulu. So uma usebandleni lapho khona isithombe udongeni lapho kuthiwa khona guqa kusona uNkulunkulu wakho leso sithombe leso noma kuthiwa faka iRosali noma kuthiwa yini faka intambo esinqeni kuthiwa ke uNkulunkulu uzokuvikela. uNkulunkulu akakuvikeli ngezinto ezidaliweyo. Nokusemhlabeni phansi nokusemanzini phansi komhlaba ungazikhothameli ungaziguqeli. So once waguqela into edwetshiwe noma eyakhiwe yabazwa noma isithombe umfanekiso wento ethize kwathi ushembe nangu la nesithombe sakhe uNkulunkulu wakho uguqa phambi kwakhe usathane lo. Leyo nto leyo bekuthiwa nangu uMaria mbize kuthiwa yethi Maria ogcwele ingracia usathane lo. Usathane lo. ungazikhothameli ungazikhonzi. Bekucula la kuthiwa cula ngo-Ana basanda kwenzalo usathane lo.
asicule ukuthola ithi iBhayibheli yonke into esiyenzayo egameni nasesenzweni siyenze egameni likaJesu. Okuyena umuntu owafika uJesu umdala kakhulu uJesu. Ngiyambona uJesu nesenimenze wayemfanekiso. Ngikhuluma ngoJesu mina ovela ezulwini. Okuyena wafika emhlabeni osidalile lemhlabeni. Elithi iBhayibheli ke niyathini uma nibona indodana yomuntu ke yehla ikhuphuka iphele ezulwini leyavela khona. So uma ivela ezulwini indodana yomuntu kusho ukuthi ke ihlala khona ezulwini. Mayifika emhlabeni ufika akhe inyama ngene kuyona. Lo nyama ufika azoyifundisa ukuthi umuntu uphila kanjani emhlabeni. Bese emva kwaloko afele esiphambanweni afakwe ethuneni nosuku lesithathu akhazimule azokhombisa ukuthi yena mdala kunokuphila kwethu emhlabeni. So uphinda le khona ukuze sikhombise ukuthi sonke asibelongi la. Sihleli la okwesikhashana. Kepha uma sifa njengoba sizofa sonke akekho bengilapho ke ekutheni sonke sizofa. Nginika incwadi yesibili kaPetru sahluko 3. Incwadi yaPetru sahluko 3 kusukela kuverse 1 ke kule ncwadi le. Ngifuna ukunikhombisa ukuthi sonke sizofa. Akhona oyedwa ozosala emhlabeni athi ke mina ngizophila kwaphakade. Wonke umuntu ngisho umfundisi lo nishadisa abenifungisa ukuthi niyahlukaniswa ukufa. Kufa ugogo uqala, kufa umkhulu uqala, kufa umntwana uqala. Khona uzofa. Angekho futhi ongakuvimba lokho. So ekuhambeni kwakho ngabe ukuhamba kwakho kunjani? Uyazi uma ufa uyapha. Yayizolo nto leyo. Ngokuba kuthiwa ke bonke abafebe nethemba banokuphila. Kepha uma ufe ngenani ithemba uhamba umnyameni. Uma uhamba kuvaleka amehlo uhamba ugquze uqhuzuleke kuyo indlela le. Hamba ushayiseke uyavuka ushayise uphinde uvuke. Ngoba yena ubondo yakho. Ngakho abantu abaningi abangakholwa benezinkinga eziningi abafuna ukuzisolva bona. Abakwazi ukusolva neyodwa inkinga ekude ayithatha ayibeke lapha kwakhe enhlizweni yakhe imhlukumeze kepha akakwazi ukuyilungisa. Ngokuba yini? Akukho emandleni akhe. Akanakho ukuqonda. Kepha lo nethemba uthi bekwenzeka inkinga mekufa umuntu noma ephelele umsebenzi noma ngabe kuthiwa kwenzakala nefelwa ingane noma egula athi uma kuvume uNkulunkulu ayikho into engizoyenza. Ngoba yini khona izinto esinganawo amandla okuzilawula. So wena ngalesikhathi uzama ukulawula yonke into. Hayi uhamba inyanga ithi afuna uhlabe wena. Idlozi lakho lini flat yani izinto zakho zimnyama uhambe uyohlaba. Uphinde kufa ingane. Phinde uthi hayi umsebenzi wakho wokuqala wambanga kahle. Kwakumele wenze kanje. Uphinde uhambe kwenze kanjalo uzama ukulawula isimo. Gule wena. Uhamba udokotela uhamba izinyanga uphela imali ungene esikoleni ugule. Uma uthola umusa uthola uJesu. Uma uthola umusa uthola ukufa uyahamba uyaphansi esihogweni. Uyokhala khona esihogweni ngoba yini emhlabeni uzama ukulawula isimo. Awunomandla ukulawula lutho emhlabeni. Uthini uPetru? Incwadi yesibili kaPetru isahluko sesithathu ivesi lokuqala. Le ncwadi bathambekayo isingeyesibili enginilobela yona. Engivusa ngazo ingqondo yenu emhlophe. Ngokunikhumbuza ukuze nikhumbule amazwi ashunyayelwa phambili yibo abaprofeti abangcwele nomyalo wenkosi nomsindisi owashunyayelwa ngabapostoli benu. Nazi kuqala lokhu ukuthi ngezinsuku zokugcina kuyakufika abahleka usulu behamba ngezinkanuko zabo bethi so lezi iBhayibheli kuyofika abahleki behleka usulu futhi kuyofika abantu abadelelayo bezodelela khona ukuhleka usulu ukuthi ungahleki hleka ukudelela behamba ngezinkanuko zabo. Umuntu othi ukhuluma into okuyiyona akuzwe kepha angakuzwa. Uma ekuzwa kepha angakuzwa kusho ukuthi uyakuzwa kepha akakuqondi. Umuntu othola ukuthi uyaqonda kuphela kunenkani akafuni ukuyenza lokho. Uzothi ukhuluma nathi ngoba yini ukuhleka usulu uyakudelela. Ukutshela ngenye indlela ukuthi yena lenda ngamsana. Yabo. Bethi siphi isithembiso sokufika kwakhe na? So bonke abantu abasebeke bafunda iBhayibheli khona ososcience khona osolwazi khona abahlakaniphileyo khona izangoma khona izinyanga khona bonke uhlobo labantu lemhlabeni. Bathi mebefunda iBhayibheli bese bethi hayi lokho umhlaba uzobhubha kuthiwa uJesu uzobuya. Abaye bathi uzobuya kanjani ashawa kanje. Athi muye uJesu uthi uNkulunkulu hayi phela indodana yami bole emhlabeni uJesu uyagoloza athi hayi yeke baba thumela omunye mina ngeke ngisaya hayi labo mangishaya kabuhlungu. Bayithola ihlekisa lonke abantu ukuthi imnandi kubona iyahlekisa.
kepha bayakufakazela ukuthi uJesu uyaphila njengoba ethi uJesu ngeke azabuyela mhlawumbe usezulwini. Inkinga ukuthi ezulwini uJesu yena oyinkosi. Akukho baba ezulwini nendodana, khona ubaba kuphela. So uJesu methi yena uyindodana yomuntu uvele ezulwini uphinde ezulwini. Ingoba uNkulunkulu wayakhaya indodana emhlabeni wazongena kuyona. Akungenanga indodana kaNkulunkulu esuka ezulwini ezemhlabeni. uNkulunkulu uqobo lwakhe ukuthi awazi weza emhlabeni. uNkulunkulu uqobo lwakhe waza kuJesu umzimba awakhe emhlabeni. Uthe meseqedile ngalowo mzimba wawukhazimulisa wawenza umzimba kamoya. Kusawumoya wodwa kaNkulunkulu osezulwini. So abantu abangenakho ukuqonda benza amahlaya bedelele ukuthi akho uJesu ozobuya la. Isikhathi esingaka uJesu wayetheni lo ubuya kubantu bakubo. Asinankinga nalokho. Kepha-ke sifuna ukubheka ukuthi wabantu bakubo lokuzobhubha abantu bakubo kuphela yini. Asike sizwe ngeBhayibheli. Bethi siphi isithembiso sokufika kwakhe na? Yes. Ngokuba selokhu obaba balala konke kumi kunjalo. Yangasekuqaleni kokudalwa komhlaba. Yangasekuqaleni kokudalwa. Ngokuba bathanda ukukhohlwa lokhu ukuthi waphakade izulu lalikhona kanye nomhlaba owavela emanzini nangawo amanzi umi ngezwi likaNkulunkulu. Okwathi ngawo izwi elalikhona labhubha ngokukhukhulwa kwamanzi. Okay, okusho ukuthi umhlaba ukhona ngeke sishintshe lo. Abantu bathithisa ukuthi umhlaba unyakazi. Nalokuthi ke kusalokusho kuthiwa umhlaba uzabhubha. Bakhohlwe ukuthi umhlaba lo soke wabhubha kepha kwabhubha abantu ababephakathi emhlabeni. So umhlaba uzange unyakaziswe kwanyakaziswa abantu babhubhisa kwasala abantu abawu-8. So njengoba kwasala abantu abawu-8 nje. So lokho akakoshintshe ngoba khona okuzayo manje okuzophetha konke. So lokhu kwabantu abawu-8 bathola umusa ngoba uNkulunkulu waba nozwelo ngalomuntu oyedwa owayelungile ehamba ngendlela kaNkulunkulu. Vele kuyosindiswa abantu abahamba ngendlela kaNkulunkulu. Bonke abantu abangezwanga nabantu abangazange bafuna ukulalela izwi baza kubhujiswa. Yeba izulu nomhlaba okukhona manje kubekelwe umlilo ngalo lona lelizwi. So lelizwi leli labhubhisa umhlaba ngamanzi. Kusayilona izwi leli elisazophinde libhubhise nomhlaba ngomlilo. Ngokuba sizoba siphila nje nomhlaba lo ubekelwe ukuthi uza kushiswa. Akukho nokodwa okuzosala emhlabeni. Noma ngabe yini lo ebukayo iyinhle uthi nalento izofa, wena uzibona ubalekile uthi nami ngizoshona, nami ngizofa, nami ngizobhubha. Kahle khona ukubhubha kokuthi uzofa emhlabeni. Khona ukubhubha kokuthi uzohamba echibini lomlilo. Uhambe uyosha. Yabona into osukuyizwa ngaphakathi. Bekuthiwa khona into ekuphethe kabi. Yabona lo muntu lowo iwona lo uzohamba ayelapha ya. Yabona lo usuke ngezwa lutho. Ubhlungu osukubuza ubona umuntu eyozikhilela nje. Ingokuba uzwa ubhlungu okungaphakathi. Ngeke uzothi usekumbesela bese uthi uyozibulala. Ubhlungu lokho uyazi uzophola ngoba uyazi ukuthi uyaphola. Kepha lokho ngaphakathi mokuthula imele ngaphakathi. Ushonela umzali, ufelile esikoleni, uyachashazwa, wazi ukwenze njani. Usathana ukuhlebela ukuthi nje qeda ukuphila kwakho. Thatha amaphilisi amaningi waphuze konke lapha kwalokhu ulungisiso bese uyagula uyafa. Ngenxa ubuhlungu benhliziyo. Ubuhlungu benhliziyo ngeke uzubulaphe ngamakhambi noma ngemijovo, ngeke uzubulaphe futhi ke ngamanzi abusisiwe. Ubuhlungu benhliziyo bufuna wena ukuthi uwazi uNkulunkulu ozokuthula nomthwalo osenhlizweni yakho ngoba khona izinto esiziphethe ngenhliziyo. Wabulala umuntu, uwethakatha uqhatha abantu. Utshontshile uyazi ukuthi inhliziyo yakhe ingecala ikuthola ukuphumula, uyagula. Ukhiphe isisu, inhliziyo yakhe ayithola ukuphumula unecala, usaba ngisho ukubheka abazali bakho. Ufelile, ukhulelwa wazi ukhuleliswa ubani. Inhliziyo yakhe inecala wena ekungese ukuthi ukhuluphana ukhululeke inhliziyo yakhe ibhlungu lokudlinza ngalento le phethe kabe ebusuku nasemini. Nalomuntu lo lombulele ngoba uqala ukubulala isithombe sakhe siloke sifika la siyakuthusa. Uyaboshwa ejele ulokumbonile isithombe salomuntu sikufaka kwesaba uzace uphele emzimbeni. Yini ngokuba inhliziyo yakho ayinakho ukuthula
Ezonto leyo uhamba uyocwila ejikini ubalekela izinkinga zakho uyaphuza udaya ubuye ungasaboni lutho uyafukula ubeka embhedeni kepha ngakusasa lenkinga uthi wayibalekela uzofica ikubhekile. Ayikho into ongayibalekela kamoya. Inhliziyo yakho uma ithwele ububi uyohlezi uzwa ubuhlungu enhlizweni yakho. Ezonto leyo. So kunobuhlungu ongekwazi ukubalekela njengoba ngisho ukuthi lo muntu lo yabona umuntu ozibuhlungu akuyona inyama yakho wena usokuza mdambisa izinhlungu zenyama kuyaphinda kunomphefumulo. Lo mphefumulo ozothi uma ufa njengendoda eyisiqembu yayiphila kamnandi emhlabeni igqoka kahle idle etafuleni eliconzayo the bese ifa yafa omunye kade ehlela ngasesangweni ekhothwa izinja ecela izinkwa eziconzayo izimvuthu zezinkwa ezisalelayo meyidla indoda le engazange azombisa kahle naye adle naye enakho konke wafa lo cebile the besefa wathathwa wavula amehlo esihogweni wathathwa lo osefile naye lo munye wade hlupheka wafika mthatha ingilosi ngoba azange azacabanga ukuyontshontshwa azange azonde lento ubecela ukudla nje kuphela ngokuba uba yena inhliziyo yakhe eyimbi wezohamba athi ngoba lo akafuni ungipha ahamba umgqekezela noma mbamba inkosi kepha wahlala lapha esangweni ehluphekile njalo wacela ukudla zamkhotha izinja amanxeba waze wafa. Yafika ingilosi yaNkulunkulu ngoba azange azone yamthatha yambeka esifubeni sikaAbraham. Lo munye ngale esihogweni uyakhala usebona ngaphesheya manje bevusa amehlo akhe ubona le ndoda ehlupheka emhlabeni sengale inokuthula yena ngapha uyasha akazi ukuthi ushiswa yini ule ndawo akuyona iyasha uthi nje ucela iconsi lamanzi kusho inyama noma kusho umphefumulo yini na ngoba inyama sonke inyama siyayibona iyagqitshwa lapha ibone iphele khona umuntu kamoya njengoba nithi ngikhuluma nabantu abangasekho ngemsamo so ngikhuluma nomoya so lo moya bokuthi wena unikwe umoya abantu abayizinyanga bekunika amadimoni bathi amadlozi unikwe idlozi awunikwanga umuntu wakini idlozi umoya onikwa isangoma idlozi akulona igama lomuntu ongasekho umuntu ongasekho into bathi yithonga noma ke ukhokho wakho akulona idimoni umuntu ongasekho umoya unikwa wena amadimoni lawo usathane namabibane unikwa isangoma iyona moya abanikayo labetfakana iziphandla lezimsebenzi akho umuntu wakini ongasekho ozoba idlozi akekho umuntu oyidlozi umuntu ongasekho ifuna uzwe iBhayibheli lisingaphendukeli kwabantu amadlozi nabathakathi ngokuba yini abantu abanjalo bakwazi ukukhuluma nemimoya bagange ngemimoya bese bayisebenzisa akuyona yakini lo moya le yonke imphefumulo kaNkulunkulu kusukela kubaba kuya kumama umuntu oqala wadala uAdam emdala uNkulunkulu uthi wambumba enhlabatheni wayesephefumulela umphefumulo wokuphila azange asho uAdam wena emva kwaloko uma ufa uyoba idlozi kubantwana bakho ayizange ayisho lento leyo. So thina siyakuthatha lokhu sikusebenzisa njengento engazi ukuthi iyasebenza ngoba sinikwe abantu abadala hayi usiko lasekhaya akulona usiko umkhuba wakini sinemkhuba esiyenzayo lo usuku ushadile uyolala nomuntu wesifazane ngaphandle umkhuba lo ukhohlakala. So siyakwazi ukukhohlakala ngeke sekusemthethweni ngazi ukuthi into elungileyo ukusuku indoda olala enye indoda umkhuba lo wesinengiso kepha le emhlabeni la South Africa uthini upresident wakhona manje uThabo Mbeki wathi amadoda wagana newodwa. So ansana inkinga menibona abafana bezenza amantombazane ukuba sekuyinto ejwayelekile imkhuba eqaleni uNkulunkulu wadala kwakubili owesilisa nowesifazane awadalanga yonke into leseyikhona lemvuthuluka lekhona lemanje yenzakalayo. Abantu bokuqala uAdam noEva babekhonza uNkulunkulu zange bakhonze enye into. So imfundiso zamanga ziyadla vele ziyajwayela ukuthi zisheshe zinabe zibeningi. So uma ke sowufa uNkulunkulu intukuthelo yakhe iphenjiwe intukuthelo yaNkulunkulu iphenjwa ukukhohlakala kwethu ukuthi ngokuba bezwa uthi lapha kwincwadi eDeuteronomy sahluko 32 verse 17 verse 16 no 17 no 18 19 and 20 and 21 lo ncwadi ngifuna ukufundela uphile kuyo incwadi Deuteronomy 32 from 16 to 22. Bamvusela umhawu into ethi ukuthi uNkulunkulu asuke bamvusela umhawu ngawo uNkulunkulu babezizwe ngoNkulunkulu bezinto semhlabeni bamthukuthelisa ngezinengiso. Yes. Bahlabela amadimoni mawuhlaba egameni lomuntu wakini akuyena umuntu wakini oyidimoni ongasekho mhlawumbe abantu badidiseka lapho bathi thina abantu basindisiwe sithi abantu abangasekho amadimoni nope
wena uhlabela amadimoni. Umuntu wakini sithe uhambile uphefumulo wakhe uya kuNkulunkulu. Ngisho njalo mina akaze ngithi ayifile idimoni. Nope. Ufe umuntu wahamba uphefumulo wakhe waya kuNkulunkulu. Wena sawuhlabela imimoya wena oyicaba ngayo ukuthi ayike ukuthi uyaphila. Amadimoni lawo. Hayi ukuthi abantu abangasekho abamadimoni. Imimoya elihlabelayo nina abantu elibizayo. Lisebenzisa amagama abantu bakini. Angesibo oNkulunkulu. Ngoba kubona uNkulunkulu umuntu obesiphila naye manje sihlupheka naye emhlabeni. Kusasa useyafa. Ngale kwalokho wena sowufuna ukulo muntu aphinde abeyidlozi elihle kuwena. Akulethele izinhlanhla. Ube ngakwazi kanjani ukuletha inhlanhla wena saphila emhlabeni hamba nawo. Ehlupheke ehamba nawo ngezinyawo engenamali. Sekumele akunika izinhlanhla bese file. Ayikimaphi lo manje nawo. Ngisho Lazarus akanawo amandla ukuthi athunywe ukuthi wabuye wathi akazofundisa abantu ukuthi ke baphile noma zoba idlozi noma zoba ingilosi. Nje iBhayibheli ngisho ukuthi wabuye umuntu esefile ezotshela abantu ukuthi mabayeke ukubheda. Ngeke bezwe ukuba abantu bafakekile kulo moya lo ngezwe. Uma bengezwe abaprofeti ayikho into abazoyizwa ngisho umuntu esebuye kufeni. Abantu abezwa lento yokungezwa ifakiwe yagxivizwa ngaphakathi iboshele lempande zabo. uJesu okwazi ukuyiqaqa ofika verse ukukhanya. Thina ngalesikhathi siqinisa amakhanda sisibothi silungile sifuna ukubhebhetheka esonweni sifuna ubumnandi sifuna ukugroove sifuna ukulala sifuna ukufeba sifuna ukubheba sifuna untshontsha sifuna ukubulala sifuna ukugitha sifuna ukuhleba. Yini zimnandi lezi zinto mozenza ngoba ufuna abantu abazomsana nawe nomoya omnyama. So understand ukuthi uNkulunkulu izinto ezimthukethelisayo izinto esizenzayo thina akathi ukutheliswa ukuthi ihlahla ukuthi ziyanyakaza mekushawa umoya. Ihlahla ke usibona isihlahla sithi namhlanje aninyakazile namhlanje ngisho uNkulunkulu angafaka umnganana ningizona. Yonke into njalo uNkulunkulu izinto efuna uyena ngaphandle komuntu amdala ngomfanekiso wakhe thina abantu esinenkani. oNkulunkulu abasha abasanda ukuqhamuka. Izinto lezi ezakhiwa abantu esisanda kuvela. Ababengasatshwa ngoyise. Yes. Idwala lakuzalayo awusali uNkulunkulu wakudalayo awusamnaki. Ukhohliwe uNkulunkulu. Usukhohliwe uNkulunkulu wakudala. uJehova wabona wanengwa yibo. Ngenxa yokuncokoloza kwamadodana abantu. Ngenxa yokuncokoloza kwamadodana abantu. Namadodakazi akhe. Yes. Wayesethi ngiyakuba fihlela ubuso bami. Ngenxa yesono uNkulunkulu wayesethi ngizobafihlela ubuso bami. Ngibone ukugcina kwabo. Ngibone isiphetho sabo. Kuyakuba yini ukuthi kuzoba njani isiphethweni sabo njengoba bezitshela bayazi nje. Ngokuba bayisizwe esiphande esiphambene. Abantu abangezwe abaphambene ngokuqonda. Abantwana okungekho kubo ukukholwa. Yes. Bangivusela umhawu ngokungesiye uNkulunkulu. Ngokukhonza izithixo. Bangithukuthelisile. Bangenzela intukuthelo ngamaze abo. Ngezinto abazenzayo ezingenamsebenzi. Ngiyakubavusela umhawu. Lapho ke ngizobavusela umhawu ngabangesiso isizwe. Ngibathukuthelise ngesizwe esiyisiwula. Yes. Ngokuba umlilo uphenjiwe entukutheleni yami. So uma ufuna ukwazi ukuthi isihogo siqhamuka kanjani siqhamuka ngayo intukuthelo kaNkulunkulu. Umlilo bethu uphenjiwe entukuthelweni yakhe. So bonke abantu abangafuni ukuzwa intando kaNkulunkulu uthi umlilo uphenjiwe entukuthelweni yakhe uyavutha. Uyasha kuze kube sendaweni yabafileyo. Indawo njani? Endaweni yabafileyo. Lo mlilo njengoba uvutha kuze kube endaweni yabafileyo. Abantu abafileyo abantu labo abashone phansi enhlabathini. Uqeda umhlaba nezithelo zawo. Iyona ke isihogo lesi sikhuluma ngaso ukuthi understand. Isihogo intukuthelo kaNkulunkulu. Uzitshela ukuthi uyazi hlakaniphile lemhlabeni unekhani. Yayingezwe nje mina ngomuntu ozongitshela ngisabisa ngale incwadi yabhalwa abantu. Kulungile. Kepha umhlaba waNkulunkulu nakho konke uphakathi. Sifunda amazwi ayabanika abantu abamlalela bawenza bawafundisa nabanye. Akukho engikufundisayo ukubhekeni nami. Uma ungakholwa uNkulunkulu okwakho lokho uzoya phansi esihogweni. Isihogo umlomo wakhona uvulekile futhi awugcwali. Fana amahla akho nje ubuhlezi ubuka abagcwali. Lenhliziyo yakhe ayigcwali nje ugcwele umhaphola. Namanje la ke kuthiwa ke lesihogo sibekiwe. Sibekele bonke abantu abangezwa. So uma kuthiwa isihogo sibekiwe intukuthelo le noma manje uNkulunkulu bese fika athi bonke abakholwa kuye bazohlola emlilweni njengegolide. Hlola emlilweni njengegolide. uJesu wahlola emlilweni njengegolide. So uma uthi uJesu wahlolwa emlilweni njengegolide uJesu wafa wahamba esihogweni.
kubhalwe phansi la kwencwadi yokuqala kaPetru sahluko 3 kusukela kuverse 18 ukuthi uJesu naye wafika wahlupheka emhlabeni waze wafa wahamba waya phansi esihogweni kulabo ababefile wafika washumayela kubona cabanga kufa umuntu ongcwele ahamba esihogweni afika yoletha izahluthulelo zokuphila afika ashumayele kubantu abafileyo avuke nabathu abakhethiweyo wabenza bakhe ngiyayithola lo ncwadi ngokuba naye uKristu wahlupheka kwaba kanye ngezono olungileyo ngenxa yabangalungile ukuba asiyise kuNkulunkulu ebulawa enyameni kepha ephiliswa emoyeni. So wabulawa ngokwenyama yebo sonke siyavuma uJesu wafa esiphambanweni walengiswa kepha ngomoya wayesephila ngokuba umoya wokuyena kwaNkulunkulu ikona lento esizama ukuyikhanyisa ukuthi akufanga inyama sikhonze futhi inyama akufanga inyama kaNkulunkulu kwafa inyama uNkulunkulu ayiheli kuyona njengoba namanje uNkulunkulu uma ephila kumina uphila ngokomoya akaphili ngokwenyama mekufa inyama kufa inyama uma ngife nginethemba bese kuvuswa ngiyofika nginophawu ukuthi mina ngihambile indlela yokuphila impilo engcwele ngiyovuswa futhi ngabo ubungcwele uma ngenabo ubungcwele ngeke ngize ngivuswe ngiyaphansi kwabafileyo uma ngifa nje manje isono siphezulu kwami ngingazange ngize ngiphenduke ngokwanele ngiyahamba ngiyaphansi esihogweni ngiyolinda akho kuthula kwababi akukho kuthula baningi ehamba ngawo eshumayeza omoya abasekuboshweni abakade bengalaleli lapho ukubekezela kukaNkulunkulu kubalindele ezinsukwini zikaNoah umkhumbi usakhiwa. Alright. Nangu uJesu olungileyo wafela abangalungileyo wahamba evalo wasefile wahamba yoshumayela ukuthi ukufa azange kuthola amandla ke umhlabathi awuzange ukwazi ukumbamba uJesu umphefumulo wakhe ngenxa yokuthi uJesu yena wayelungile wayesekwazi ukuthi avuke ngosuku lesithathu ekufeni esezofakaza kubafundi bakhe ukuthi njengoba bengimtshelile ukuthi ke kufanele ngife ngivuke ngihlupheke ngosuku lesithathu bese kuyabuya ngizovela kunina bese kuthi egameni lami kushunyayelwe ezizweni zonke leli vangeli lani lokuphenduka ukuze abantu bonke bafane nami bakwazi ukunqoba isono nokufa simane ukunqoba ukufa emhlabeni iyodwa into ekwesinqobe ukufa ungakunqoba indlala ukuthi uhlupheka uzaluhlupheka usunemoto bonke bayabona bayajabula bashaya izandla ungakunqoba konke lokwasemhlabeni but ukufa kusimele lapha ethuneni and sonke siyakhona ethuneni ingakho lifa iBhayibheli lifaza lithi ke sonke sizofa yona nje simele inja iyafa kepha inja umphefumulo ushona phansi wena wakho umphefumulo ushona phezulu umehluko lo kepha sonke sizofa njengoba isilima nesihlakaniphi konke bamelwe into eyodwa isifebe okusindisiwe sonke siyenhlabathini inkinga ukuthi umphefumulo wakho uyapi ngoba inyama yendaweni eyodwa yonke umphefumulo wakho uyapi so bese sibuyela lencwadi le yaPetru sahluko 3 sukela ku verse 9 noma verse 8 ngifuna lapho ke sokuthi sesibhala khona kodwa incwadi yesibili kaPetru sahluko sesithathu verse 8 yes kodwa bathandekayo alingakhohlwa lento yinye yokuthi kuyo inkosi usuku lunye lunyengeminyaka eyinkulungwane nokuthi iminyaka eyinkulungwane injengosuku lunye inkosi ayilibali ngesithembiso sayo. So thina sibona ngathi konke ethatha kudala uNkulunkulu isithembiso sakhe esimile ngokuba usuku olulodwa kuyena ifana neminyaka eyinkulungwane 1000 years iminyaka eyi-1000 years ifana nosuku olulodwa usho ukuthi nangu uAdam akakwazanga ukuqeda iminyaka eyi-1000 uNkulunkulu lemhlabeni akekho umuntu osokwakwazi ukuqeda iminyaka eyi-1000 ugcina ku-960 umuntu wagcina bahluleka ukuqeda usuku noNkulunkulu abantu ngenxa yesono so leminyaka eyi-1000 ifana nosuku olulodwa futhi thina singakuluqeda usuku noNkulunkulu ukuba uNkulunkulu akakuphethe umhlaba ukuphela kosuku kwalemhlabeni ukuphela kokuphila konke sinakho kepha uNkulunkulu akathandi ukuthi kwenzeke lokho ngokuba yini inkosi ayilibali ngesithembiso sayo njengalokho abanye bathi kungulibala kepha iyalibekezelela ingathandi ukuba ubhubhe namunye yes kodwa ukuba bonke beze ekuphendukeni uNkulunkulu ubeke isikhathi ukuthi abantu bangalahleki kepha bayalahleka nsuku zonke abafundisi baqamba amanga
uNkulunkulu unika isikhathi ukuthi abantu baphenduke. Usibekezelele, uNkulunkulu uyabekezela. Ingakho esifundisa ukuthi sibekezelelane nathi sisodwa ngoba uma ungakwazi ukubekezelela abanye abantu, kuyafuna uNkulunkulu akubekezelele umosha isikhathi sakho. Ngokuba uzokwenza intando yakho ugcwalise ukukhohlakala kwakho ngokuba uthi wena umuntu phela nawe. Sonke singabantu kepha siyafundiswa ukuthi sithandane, sibekezelelane, sixolelane, sibe nokuzwana ezintweni zonke. Njengoba na uNkulunkulu ufuna sifinyelele kuleyo ngqondo leyo ke thina esixabanisayo njengabantu. Ukuthi umuntu mubi akuthi ukuthi nawe yiba mubi ngokuba futhi niyafana. Ngeke ukwazi ukuthi ayubani usathane. Kepha nawe nezinto ezikhombisa ukuthi unawo usathane. Ukuba yini? Wena uzibona ulungile mophakathi kwabanye abantu abazokwazi ukulalela. Ukhuluma lento ufuna ukukhuluma ngomunye umuntu. Uyafana naloya muntu. Ukulunga kuqala ngawe, akuqala angeke ngilindele ukuthi abanye abantu balunge mina ngalungile. Ngeke futhi ngijahe ukuthi abanye abantu balunge mina ngingajahile ukuthi ngilunga. Akulunge mina kakhulu. Ngilungele izwi likaNkulunkulu. Noma kuthiwa kunjani ngifunde ukulunga kukaNkulunkulu. Then sengakwazi ukunderstand ukuthi lo muntu naye uNkulunkulu usamnikile isikhathi. Umbekezelele. Hayi ukuthi mina ngizothi hayi sengikhathele sengifikele engcina khona ngeke ngisakubekezelela mina. Bekuthi uzosindiswa ngeke usindiswe wena. Ngiyakwahlulela mina ngizenza uNkulunkulu. Ngisikhohlakala mina isikhuluma ngenza njalo. Anginawo amandla ukuthi ngeke uzosindiswa ubani uzosindiswa. uNkulunkulu uthatha isinqumo ngempilo yomuntu. So mina umsebenzi wami ukuthi ngiphile nabo bonke abantu umuntu bezenzela umsangano wakhe akazenzela hayi ukuthi ngizomahlulela mina ngimlahle. Anginawo lawo manje mina. Ngoba nami ngiphilile impilo yomsangano. uNkulunkulu ungibekezelela. Amaphutha ngiyawenza. uNkulunkulu uyangibekezelela unginika isikhathi ukuthi uma ngisamazi ngivuma amacala ami uza kungithethelela. So angikwazi ukuzibona ngilungile nabanye abantu. Ngisikhohlakala menginjalo mina. Yapha uNkulunkulu ngeke ngimqambela amanga kubantu ngenxa ukuthi ngifuna abantu bangithande noma babe nethemba lamanga. uNkulunkulu umile ezwini lakhe usibekezelele sonke ukuthi size kuphendukeni. Bese thini? Yaba usuku lwenkosi. Yapha yena usuku lwakhe olubekile. Lekufika Ngiyeza luzakufika njengesela ngalesikhathi sabo kumnandini sizenzela umathanda. Mhla amazulu ayakudlula. Ngokuba lezulu yabo lezulu libona phezulu isibhakabhaka sizodlula. Ngokuhlokoma. Kabuhlungu ngokuhlokoma. Kuyakusha konke. Konke kuzosha. Ubhidlike. Konke kubhidlike yonke into oyibonayo emhlabeni yonke lento enibona ku-TV nithandayo unayo engqondweni yakho njengamanje izophela. Ike engqondweni yakho abopopayi la obabukayo basengqondweni yakho. Nomhlaba nemisebenzi yawo. Izinto lezo nizibukayo. Amabhilidi, imisebenzi yakhona, izimoto ezinhle, amafoni, amakhompyutha, izimpahla ezibiza konke lokho kuzophela. Uzosala unqunu kamoya ukuba wena vele uhamba unqunu futhi uyimpumputhe. Uzitshela ukuthi uhlakaniphile. Kuzophela yabona ukuthi kuzophela nje uqale kuphele ngesikhathi ufu wedwa. Sekukhulunywa ngomhlaba wonke ukuthi umhlaba wonke uza kubhubha ushe. Kepha nakuwena kuyaphela konke ngokuba bese uyethuneni awuhambi neLamborghini, awuhambi neGucci, awuhambi neVersace, awuhambi nemali yakho, awuhambi nekhadi lasebank. Uhamba unqunu. Ufike unqunu uzohamba unqunu. Bangagqoka izimpahla ezinhle emhlabeni ufake emgodini kepha ke khona ezulwini ngeke uzufinyelele ngalezo zimpahla ngoba iyodwa ingubo yasezulwini ubungcwele. Lezi ngubo abagqokisa zona ziyobona lapha ehlabathini. Umphefumulo wakhe sithi sibuza wona ukuthi uyaphi umphefumulo. Hayi mina umphefumulo wami uyemsamo. Awuhambe phela ongibizela eminye imphefumulo emsamo ukuzongibekele phambi kwami sesixoxela. Ngifuna ukuyibuza imibuzo lo mphefumulo le. Hayi usukwafuka ngephupho watshela ukuthi uhlala emsamo. Wena wapho emsamo. Uyena ukutshela uhlala emsamo. Ngitshela phela. Bebe sami ngifuna ukuthi babize isihlalo bosixoxe bayongitshela izinto engazazi. Waye mina afike ngephupho afika zoma nazo ngitshela ufune uyagodola. Bathi lemhlabeni adenzani. Segodola ngemali sebegqokiswa beyogqokisa kanjani hayi ngifuna ukuthi ungihlabele ake ngihlabele lutho angikwalete lutho. Ubaba ongizala azange ngihlabele lutho. Nami ngeke ngimhlabele lutho. Ngisho umama ongizala yazange azangihlabele lutho. Mhlabele angihlabi lutho. Nobody. Futhi abasenawo umvuzo. Akho mvuzo engathi ke ulindele umuntu bese efile mina. Ngokuba ukukhunjula kwabo sekukhohlakele. Ukwazi nje ukuthi ke
uma wayephila ukuthi ngebirthday yakhe noma ngosuku afa ngalo ngizokwenza umsebenzi ngisilima mengenza njalo ngoba akwenza imehluko akumbuyisi akuletha ulutho futhi uthando lwabo nokuzonda kwabo nomhawu wabo sekuphelile. Ukuthi ube ngithanda kanjani angisakuzwa sengiyakwazi ngoba wenza izinto. Ukuthi wayengizonda kanjani angisakuzwa ngoba ngisamboni noma kuthiwa ngiyazi ukuthi wayengizonda kepha ngisakuzwa ukuzonda kwakhe. Ngeke ngiphinde ngimbone nomona wakhe ngeke ngiphinde ngubone. Sekuyizinto lezi sezithi oyenomona ubani kepha ngisawuzwa nomona wakhe ngokuba akasekho. Ukuba ukhona umuntu bekuzonda umuzwa mekhona ukuthi uyakuzonda kepha mengasekho noma engeke uphambi kwakho awuyizwa lo nzondo ngoba khona abanye abantu abakuthandayo. Okusho ukuthi izinto zenzeka zibe khona ngalesikhathi umuntu ekhona mengasekho azisekho na. Uphinde ukuvale le ncwadi leyana Brian. Yebo usuku lwenkosi luyakufika njengesela mhla amazulu akudlula ngokuhlokoma. Kuyakubhidlika konke, kubhidlike nomhlaba nemisebenzi yawo kushe. Njengokuba konke kuyakubhidlika kanjalo kumele ukuba nibe ngabantu abanjani ekuhambeni okungcwele. Nasekumesabeni uNkulunkulu. Wena kumiphi umhlaba nezulu uzakudlula. Angazi bathina abantu. Uzakudlula nje kabuhlungu futhi ungalindele. Namhlanje kusasa unyaka ozayo emva kweminyaka o100 ezayo angazi. Anginalo ulwazi futhi ngeke ngizikhathaze ngalokho. Into engikhathalele ukuthi ngabe ngiyakwenza yini okufuna uNkulunkulu ukuba konke kusemandleni akhe. Ukubhubha komhlaba akukho okwazini kwami. Enigma bathi uzobhubhisa umhlaba usebeyazi ukuthi uzobuya nini. Amanga lawo iBhayibheli lithi akwazi noyedwa umuntu. So abantu befuna udumo yabo nje uEnigma abantu abafuna ama celebration nje ngendlela ethe bese uyayizwa ukuthi hayi sebemthengele izimoto izinto lezi ezijabulisa abantu njengoba bemthanda kangaka. Amanye ama-group ngezwe ukuthi hayi sobuza uEnigma ngalo useNkulunkulu. Seyiyephi le ncwadi le? SekuEnigma waba phambili. iBhayibheli alisenamsebenzi. Siyonke sendibuza kumuntu ngibona ukuthi ubona uJesu. Yepha ukhuluma izinto eziphambene nezwi likaJesu. Lalela abantu abathi umoya kaSathane lina banidukisa. Labo abafuna ukwazi indlela eqiniso bazobuyela eBhayibhelini. Nifunde amaBhayibheli obamavila. Banike incwadi ezenzo 38 from verse 37. Sebekuzwa konke lokhu bahlabeke ezinhliziyweni zabo. Basebebuza kuPetro nakubanye abapostoli. Bathi madoda abazalwane siyakwenza njani na? Wayesethi uPetro uphendukani? Yilowo nalowo abhaphathize egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu uyakubabisa. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathini? Zisindiseni kulesizukulwane esiphambili. Uyasindisa wena ngokushintsha impilo yakho uhambe ngendlela efuna uNkulunkulu. Wamukele uJesu njengenkosi nomsindisi bese ungene ngaphansi kwamandla okusho kwemibhalo egameni likaJesu Kristu. Uqale uhlale emfundisweni njengokusho kwemibhalo kuverse 42 uthini? Uverse 42. So yona iBhayibheli ke baqhubeka bahlanganyela ezintweni zonke. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemikhulekweni. Izona ke izinto lezi ezenziwa abantu abasebesindisiwe. Awukwazi ukufika usindise uphinde unqenqe ubhiya lapha unqenqe ugwayi. Impilo yakho yaguquka ingqondo yakho ibe yini? Uhlale nabantu emkhuluma ulimi olulodwa nabo ufundiseke indlela yokuphila nabanye abantu kulesikhathi esiphila kusona lo mhlaba esiphila kuwona ungcolile. Bonke abantu abafuna ukubhaphathizwa bayakusithinda kule mniningwane oyibonayo ku-screen noma kuyizwile ngesikhathi intshumayelo iqala. Phone number ne-email address uNkulunkulu uzakuyenza indlela yokuthi ke uzungene emanzini ngesikhathi esibekiwe. Qala uphila impilo yakho ngendlela uNkulunkulu ayifuna ngayo. Kulabo abanembuzo bane neBhayibheli bazosithinda kule mniningwane oyibonayo. Siyacela uNkulunkulu aphinde asiqhubeka sigcine size siphinde sibonane ngolesibili ntambama uNkulunkulu emuhle. Egameni likaJesu Kristu. uNkulunkulu abe nani. Balonkuleko. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, izwi lakho Nkosi libukhanya. Izwi lakho Nkosi linamandla. Siyacela liqhubeke njalo uNkulunkulu onamandla. Egameni elihle lenkosi uJesu lifeze umsebenzi wakho uNkulunkulu. Lapho usindisa khona umbula ubuhle bakho nokuba ulithande kangaka izwe waze wanikela Nkosi ngezwi lakho lona lodwa ukuba lize Nkosi
lizoba inyama ukuze sisindiswe ngomoya nangeqiniso. Thatha udumo namanje uNkulunkulu wethu egameni elihle leNkosi uJesu manje naphakade. Amen.